Emhubeni omncane ophephile kwakuhlala indlovu encane okuthiwa uTembo, ehlala ithukubala nje. uTembo wayesaba izinto eziningi, imisindo emikhulu, izindawo eziphakeme, izimvemvane, ngisho nesithunzi sakhe imbala. Ngolunye usuku ekuseni kakhulu kwaqabuka umlilo ngenxa yokuthi kwakukhona wayengawucishanga kahle umlilo abewubasehlathini. Kwakuyingozi kakhulu lokho. Lo mlilo wabhebhetheka ngokushesha, wenza zonke izilwane zesaba. uZara wayethanda kakhulu ukuyohlola izinto. Wahamba wayobuka umlilo, wavinjezelwa amalangabi. Akakwazanga ukuphuma, wayezifake engozini. uTembo wawubonela kude umlilo, wethuka kakhulu, wayewusaba kakhulu umlilo. Kwazwakala umazwi ememeza, "Tembo, uZara udinga usizo." uTembo waqala ukukhala, "Anginawo isibindi, ngiyasaba kakhulu." Umazwi wamkhumbuza ukuthi akukubi ukwesaba. Wathi, "Ukuba nesibindi akusho ukuthi awesabi. Kusho ukuthi uyakwenza okufanele ukwenze noma wesaba." uTembo wakhumbula ukuthi izindlovu zazingadonsa futhi zigcina amanzi amaningi embokweni yazo. uTembo wagijimela emfuleni, wagcwalisa umboko wakhe ngamanzi, washesha wayosiza uZara. Wafutha umlilo ngamanzi, amalangabi acisha. uZara wayesephephile. Kamuva ilanga laqala ukushona, laqala ukuna. Zonke ezinye izilwane nazo zaseziphephile, kwaba ngcono. Ngalolo suku, uTembo wafunda isifundo esibaluleke kakhulu. Ukuba nesibindi akusho ukuthi awesabe. Kusho ukuthi uyakwenza okufanele ukwenze noma wesabe. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com